KwabaseKorinti bokuqala isahluko sesine. Umuntu makasazi ukuthi siyizikhonzi zikaKristu nabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Futhi-ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Kepha kimina kuyinto encane impela ukuba ngahlulelwe yinina noma ngokwahlulela kwabantu, yebo, nami angizahluleli. Ngokuba angizinyezi ngalutho ngokwami, nokho angilungisisiwe ngalokho, kepha ongahlulelayo yiNkosi. Ngakho-ke ningahluleli lutho singakafiki isikhathi, ingakafiki iNkosi eyakukuveza ekukhanyeni okufihlakeleyo kobumnyama, iveze obala izizindlo zezinhliziyo, lapho-ke yilowo nalowo uyakuthola ukubongwa kuNkulunkulu. Lokhu-ke, bazalwane, ngikuguqulele kimina naku-Apholo ngokulinganisa ngenxa yenu, ukuze nifunde kithi ukungeqisi kokulotshiweyo ukuba ningakhukhunyezwa, kungabi yilowo akhethe omunye kunomunye. Ngokuba ngubani okhetha wena na? Unantoni ongayamukeliswanga na? Kepha uma uyamukelisiwe, uzibongelani kungathi awuyamukeliswanga na? Senize nasutha, senize natseba, senabusa ngaphandle kwethu, yebo-ke sengathi ngabe niyabusa, ukuze nathi sibuse kanye nani. Ngokuba ngithi kungathi uNkulunkulu usimisile thina bapostoli sibe ngabokugcina, sibe njengabanqunyelwe ukufa, ngokuba senziwe umbukwane wezwe nowezingelosi nowabantu. Thina siyiziwula ngenxa kaKristu, kepha nina nihlakaniphile kuKristu, thina sibuthakathaka, kepha nina ninamandla, nina niyadunyiswa, kepha thina siyadunyazwa. Kuze kube yisona lesi sikhathi silambile, somile, sihamba siyamuhluzwa, siyimihambima, siyakhandleka, sisebenza ngezandla zethu, sithi sithukwa, sibe sibusisa, sithi sizingelwa, sibe sibekezela, sithi sihletshwa, sibe siphendula kahle. Senziwe kungathi siyinsila yezwe, umphucuzo wezinto zonke kuze kube manje. Angikulobi lokho ukuba nginithele amahloni, kodwa ukuba nginiluleke njengabantwana bami abathandekayo. Ngokuba noma ninabafundisi abayizinkulungwane eziyishumi kuKristu, nokho oyihlo kababaningi, ngokuba mina nganizala kuKristu Jesu ngevangeli. Ngakho-ke ngiyanincenga ukuthi yibani abalingisi bami. Ngalokho-ke ngithumele kini uTimothewu ongumntanami othandekayo nothembekayo eNkosini, oyakunikhumbuza ngokuhamba kwami okuKristu, njengokuba ngifundisa ezindaweni zonke emabandleni onke. Kepha abanye bakhukhumele ngokungathi angiyikuza kini, kodwa ngizakuza kini masinyane, uma iNkosi ivuma, ukuze ngazi, angisho amazwi alaba abakhukhumeleyo kepha amandla abo. Ngokuba umbuso kaNkulunkulu awuyi ngezwi kepha ngamandla. Pho, nifunani? Ngize kini ngiphethe induku, noma ngize nginothando nomoya omnene na?